Ngiveza ke le ndaba yehubo ukuthi ihubo libaluleke kangakanani. Niyazi ukuthi kunabantu abaningi ababuya emizini yabo la bagane khona bafethe lento yesintu noyihlonipha. Niyazi ukuthi nabantu abaningi ababuya emizini bebuyiswa ukuthi baphuma ngehubo ngasilona, kwahamba amanye amakhehla nezalukazi ayoganisa lengane lena, kodwa ingane kusho ukuthi ngamanye amazwi yalobola endaweni engasiyona engafanele, kwaze kwafika ekutheni baze bayogana kocacisa abantu kwatsakadula abantu ongasibona, kwabongelwa abantu ongasibona. Iyaphuma ngehubo elirong elingafanele, kwakumele iphume ngehubo la okuyila esuke ekuyona la ibhilonga khona yona. Noma ngabe kuthiwa ke ukhulisiwe leso sibongo leso, mhlasimpe uhleli nje uhlobile khona. Ingake ngithi noma ngabe usukhulile, thola inxiwa bese ubacela uma mhlampe ke ikwaZondi kini, bese ubacela cha njengoba nje seningikhulile ngingaka nje ngicela ukuthi ngibeke inxiwa la kaZondi, bese uyabonga, ubonge la okade ukhuliswa khona, ukuze uzokwazi ukuthi wakhe isibongo sakaZondi sisuke siqale wena, noma kuthiwa mhlawumbe sesaphela. Bese kuyazama ukufunda ezinye izinto nokuphahla, ucele kubanikazi bakhona bakaZondi mangabe sekuthi yonke into isihlangene, ukuze ngenza isibonelo njalo, ukuze bezokwazi ukufika kuwena ebusuku bekhulume nawe kahle. Ayikho into ebaleke njengengane uma ngabe iyogana ukuthi iphume ngaliphi ihubo. Kunabantu namhlanje abangalungele emzini kanti baphume ngehubo elirong. Uma kusuke kuhutshwa kucula ihubo, ngantshela ngathi kunyakaza uhlemvane la kubantu kuba nzima kwabanye abantu, abanye bakhale kuyinyembezi uxele sekwenze njani. Bese ubuka umuntu osuke ethemeleza, osuke ebiza amakhehla, uma uthi lapha inoganisa ingane kuthiwa ziyakhuleka inkomo zikasibanibani, kushiwo ubaba wentombi noma mhlawumbe kushiwo abane wabo uyibona abazala naye lengane, bebonga ngokwehlukahlukana kwabo. Hey, le yanto ibalulekile. Uma ngabe umuntu nje once waphuma ngehubo ngasilona, susiphambene into yakhe yaqeda, sizobuya emzini. And ingane emisibuya emzini sekuyinkinga ngoba phela lapha isuke ibulawela inkomo yomqhoyisi yamukelwa ngayo. Sekumele manje imibuye emzini ingane ayisabuyize la ekhaya, ngoba kuthiye kushiwo kuthiwa ngoba usuphuma uhambile uphuma ngebhokisi nje sikubulala la ekhaya, awusenwa la ekhaya, sekumele yakhele umuzi ngaphandle. Sekuyoze kube ukuthi mhlasimpe ingane kuze kuba ukuthi ithola mhlawumbe abantu abakwazi ukuthi beyitshele ukuthi no, wena kahle kahle waphuma ngehubo ngasilona, kwabhikisha abantu, kwavuka isikhwele kubantu kuyibona kahle kahle kumele ngabe ibona ababethamela umcimbi wakho. So umshado wesintu awufani lemshado leyasemaholi. Lemshado yasemaholi ingane kwane leya, kade kuphuma isidumbu izolo, namhlanje kuzongena mina ngakusasa ngiyashada nomkami, vele nje umbhedo wento lento amasemaholi. Niphinde niqabulane la nentombi yakho phamu kokubaba kokobhuti bento leyanto ayisivumeli iqala, ayisivumeli iziyophetha, ayikazi izivumele leyanto leya singabantu abamnyama ukuthi phela sehlula sizwa. So umbhedo vese wento leyana ngoba iyenza ukuthi kungahlonishwana futhi kwande lento engafanele engabe yenze engabe ekufuna ngabe ayenziwa phambi kwabantu, iyenziwe laphana. Ngoba okokuqala uyahlonishwa ubabezala, uyahlonipha umkhwekazi, bayahlonishwa usibari, bayahlonipha abantu basekhweni lakho. So ke ngisekuthenini kodwa kahle kahle umshado wesintu bafethu usuke ungenye into, kusuke kubizwa abanye abantu lapha mangabe kuculwa ihubo. Yingakho nginibuza ukuthi ni survive kanjani la ukuthiwa khona aweka alikho ihubo kulowo mzi, ni survive kanjani? Ingane iphuma ngani manje kubizwa isikhandlela, kuthatha isikhandlela kuthiwa uyingcwele Nkosi awusimakade, kusho njalo. Ngoba nama engisayi ukuthi imizi kuyayibulala ukukholwa, kubulela ngempela imizi. Kunamhlanje bazi uJesu kuphela, khona abantu abazi uJesu kuphela nje, akazi umkhulu wakho ubani, akazi kwayise, akazi kwakhokho, uwazi uJesu. Awuke umtshele ngoJesu obuyingcwele kasha papa, baba simakade beze bekhala mase bethandaza. Ilibulela lizwe, inkolo ilibulela lizwe. Ihubo uma lihutshwa kuphuma ingane ihamba, liyakhawunta lelo hubo mangabe lirong ngafanele. Ingakho ngathi uma ukuthi kushada ingane ukuthi ubaba awubekhona empilweni awu beyinakekela ekhona nje, kodwa engenawo amandla ukuyithatha phela qala amandla kweZulu angadliwa. Kuye ukuthi leyo ngane mangabe seyilethelwe izibizo, ubaba athola isigqoko, athola ijazi, athola umbrella, athola imvubu ongokwakhe. Uma ngabe kuwukuthi sengingabe ingane siyogana, kusuke sekufanele leyo ngane, kusuke sekufanele leyo ngane uma ngabe sekuthi siyogana ikhishwe abasekhaya konina ngokwehubo esibayeni, esangweni imukelwa abakubukayise abayogibeza imoto, ukuze ingane ingeze ukukhwelezeka ukuthi kwaba khona ihubo elilodwa, kodwa bayibona isupport, bayibona indlela. Akusho ukuthi ukusupport uyondla, kodwa ubalekanga ngelo ngane ubunge amikala, akusho ukuthi usuyilobola, kodwa ubalekanga ngelo ngane ubungenawo amandla ukuthi
uyithathe ingane ize ngakwena. Uma ngabe lowo muzi lo unganalo ihubo kwenziwa kanjani lapho? Kuyathandaza kukhanyiswa ikhandlela. Anibulala ukukholwa bafethu, ngiyasho namanje. Ukukholwa ku-right kufikele kubantu abarong. Yazi into zasekhaya. Ingane yaphuma ngehubo elirong, ayeke survive lapho. Uyathanda awuthandi. Akekho umuntu onomendo omhambela kahle kubeni waphuma ngehubo elirong. Soze. So ihubo ngingakho ngiyibuza ukuthi laba bantu abadala likho ihubo emakubo benza njani? Bathandaza makuphuma udwendwe. Ningayivumi lonto emzini obaba omkhulu benu. Funda zihluphe ukwazi ukuthi konke manje kwenze kanjani, bekubongelwe kanjani. Hamba ko-anti ababeganile musukuvika ukuthi nina nizwane emndenini. Cha. Zama indlela yokuthi uthola kanjani usizo, zehlise njengomntwana. Ngiyabonga ngethuba, ngilandele ku-YouTube ngikhona.